Sate safa kufa kungakafiki. Yeka kuphila kusaphila kulomhlaba. Ngeke ngathi mhlaba ngigwinya ngakuboni ngesaba. Ngesaba lifu lelimnyama lilenganako ekukhakhayini. Nadvuma nisacathude embhalweni nisesekuwo lomkhakha yini. Mina ngike ngakhulekela impumelelo kodwa ngaphatanyiswa livumo. Lathi thina nawe singaba ngemathe nelwimi uma ungase nje ungipheketele kulawa mandla lasemkhathini. Sewungaze nje uphothuke emadvolo kuloku ufuna impumelelo ikubhacela. Lo mhlaba wonke ungakushayela tandla na ungase nje ungipheketele. Kodwa ke na ushaya ngenduku phasi mhayi ngiyakwethembisa le nhlupheko isengakubeka luthi. Nawe ugcine udla ngayo nansi imbuya. Ngase ngihlehla sinyove emkhulekweni sengibonakala ufifi. Kodwa nangisondzela lenye ithi ithundi lelimnyama liyalenga. Lenye ithi simo sekuvuna lebekutshaliwe. Kodwa nakungilokwekuqala ngibona salukati siyacandvula siyakhala. Sithi sekuyangala ngithule. Nite ningixolele sive sakumaphungwane. Sisho sisetu kwelicasi lifuye timphungane. Imisebenzi yakhe seyimgcobele emabhungane. Mina ngaphuphutha ngakhifa ngachela ngabhunyisa. Ngiseveni lebumnyama. Mina ngayivala imbeleko yaloya malukatana mshiya loya. Ngixolelele ningakushiya lokuloya. Wathi ningangishiyi. Ngiyalesaba lelifu lelimnyama. Lokungenani ngisonzeteleni lela bhodlela la chef eceleni kwekhalenda. Bengithi ngiyothelela tinja tathelenta linekungiphazamise ebusuku nangisebenta. Sengibonakala ufifi. Kodwa nangisondzela lenye ithi lithundi lelumnyama liyalenga. Lenye ithi kusimo sekuvuna lebekutshaliwe. Kodwa nakwekuqala ngibona bomshana banqoma imoto yamalume. Bathi yaze yaba yinhle imoto yakho malume. Washa bancifa. Nase nayifisa inhlupheko bantwana shakhulumele enhlitiyweni. Tinyembeti tebatali beni leti. Mina ngagcine sengikhansele etiko ngetama kususa lela kati lapho bese lilele khona. Kwathiwa kulala nalabangangani kuyakungicebisa. Nami ngibe indlebe ekuviwe ngami. Kepha namhla ngisehala kasha kalasha ngiyasha kusekho kuhlehlele emuva. Nisayikhumbula leya nhleka bayeni lebese kuyinto yekuthunywa nje. Lelathi liphepha itholakele iphangalele ngasemseleni seyijutshwe nelwimi. Uthi lo icocako ibonakele ihlakule emasimi enithatha kusa naye abuya kuyopha inyama kudla kwayo. Kambe kungenteka kube kwangcwatsha inyama kuphela. Umphefumulo wathunjwa emkhathini. Kungako namhla usigcila nje. Sengibonakala ufifi. Kodwa nangisondzela lenye ithi kwangathi lithundi lelimnyama lelilengako. Lenye ithi kusimo sekuvuna lebekutshaliwe. Kodwa nakungilokwekuqala yahleka kancane inyoka yemedukisi ticocela naletinye tingilosi talomubi. Yathi sekumane kushiwo nje ukuthi ngimedukisi. Liningi lalabo abafuna ngami tikhundla letingabafaneli. Naloko bafundisana lokungenamgogodla kuyangigoca kungenta inkhatha kuthwala ngami. Yasho ingeta langabi lesikhombisa kuwo umlilo wesihogo. Sengibonakala ufifi. Kodwa nangisondzela kwangathi lithundi lelimnyama lelilengako. Lenye ithi kusimo sekuvuna lebekutshaliwe. Kodwa nakungilokwekuqala ungisihle Nkosi.